Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV ifundelo samkeliswa kaNgqulunga angikubingeleleke mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Ihluba Udlubu Ekhasini Eyakwanongoma. Kanti-ke injabulo kuqashwa Onogada ABEBETELEKILE. Ngemuva kokuba komasipala kaNongoma uke wabasematheni ngokungabi nozinzo ngenkathi-ke kunombango ukuphatha kwalo masipala nokwagcina kuwele ezandleni zombimbi lwe-NFP, ANC kanye ne-AFF sentola-ke ezansi kulo masipala. Ithimba lezindaba le-1KZNTV libe nengxoxo ekhethekile mayelana nempilo yalowa wagcina-ke ehleli esihlalweni sobumeya kulo masipala umuzi wendoda Mshangane-Ndabandaba. Ukhathide-ke Udlubu Ekhasini ngohambo lwakhe olubhekeke kulesi sihlalo. Ngemuva kwemibuzo eminingi ethe yaqhamuka ngemeya yakwaNongoma esanda kuqokwa umzwendoda Mshangane-Ndabandaba, ithimba lezindaba le-1KZNTV likuphathele izimpendulo ngongahle udinge ukwazi ngoNdabandaba. Imeya ibe nohambo olude ngaphambi kokufika kulesi sikhundla njengoba ithi yaqala ngokuba nguthisha. Ngathola isikole sokuqala ngiyobambela uthisha waye kwi-maternity leave ngafundisa esikoleni ngapho isiza bonke bangaphosisi was 2009 ngabamba 4 months khona ngaphusha ngaqeda ngabuye ngahlala nje ekhaya 2010 wonke sengihlele ekhaya ngoba kwakuyitoha leso sikhathi angiliphethe ngaleso sikhathi. Ngase ngiqeda ke lapho ngaqashwa ke enhlanhla leyo ngaqashwa 2011 sengiqashwa education futhi kuba uthisha. Ekubeni uthisha ngase ngenza ke izifundo zakhona iPGCE ngayenza eUNISA ngayiqeda khona ngase ngiba uthisha nje qualified. Ngafundisa ke from 2011 kwaze kwashaya 2015 iswebha lapho ku2015 sengiphuma ke ku2015 ngiqashwa umkhandlu wala kwaNongoma sengizosebenza khona ngizoba officer khona. Ngafika ngo2015 kwanoke emkhandlu naNongoma asebenza 2016 2017 18 19 ngo2020 lanyuka ke izinga lokuba ngithande kuba usopolitiki swebha lapho ke ngagcina ke khona ke bengikhipha ke bengixosha ukuthi ngawukwazi ukuthi uthi ena usebenza ngapha ubuphuma wena yokhankasa ipolitiki nani ngangimukela ukuxoshwa kwami ngoba vele igcina khona phela ngangidinga ukuphatheka. uNdabandaba uthi ke indlela yakhe ihambe yahamba yaba nokwenyukela njengoba ke azithola esesebenza ukushaya izinkomo edolobheni lakwaNongoma. Mhlambe ngakubalula kakhulu into ekuyijeni yami engifundise isifundo kakhulu. Kuthe kwenzeka i-transition ngo2016 whereby iqembu le-NFP lingangena okhethweni sengena ke eLukuzaneni singangena okhethweni kwasuba nomkhandlu omusha kwaNongoma la wafika khona kwaba kanzinyana khona abafethu babangazi la emkhandlu kwaNongoma ngumsebenzi khona base bengikhipha ke eofisini bangihamba ngayoshaya inkomo. Ngangishayela inkomo nje edrobheni ngisebenza nabasebenzi nje abakuyilevel ephansi abama-general workers. Kuyayazi ke lento iyademoralizana ke nawe ubese ucabanga idignity yakho but mina kwaba beyond that. But ngayithathisa ukuthi yena i-test yempilo ukuthi mhlawumbe there is the sign ukuthi ngelinye ilanga khona pho ngayakhona because emqondweni wami nganginakho ukuthi angifisi ukwehluleka empilweni whatever journey ngiyithathayo ngifisa ukuyiphusha. Ngayishaya ke nje inkomo from 2016 2017 2018 ngaba nenhlanhla kwaqasha umfethu ubaba uNdaba la ekhaya kanye noLukuzaneni wayoso ngaleso sikhathi uMamsokhela uma benza ama-evaluation be-check-a iLukuzaneni be-check-a neLukuzaneni ne-skill audit bathola ukuthi hayi bo khona umuntu ofunde kangaka kuthiwa akashaya inkomo ufunde kanjani umuntu kangaka bese ushayiswa inkomo. Iswebha lapho ke bangigrabha in bangithatha ke ba-utilize umnyango weinkomo bangifaka ngaphakathi ke ngakwazi ukungena e-ofisini leke-IDP and PMS lapho ngase ngisebenza khona ke ngaphansi kababa uNdaba ewumanager wami ngaleso sikhathi uMM umama ke uSokhela. Kuzokhumbuleka ukuthi uNdabandaba uke wahlala izinsukwana kulesi sikhundla waphinde ke wehliswa kanti ke uthi lokhu kakukaze kumdikibalise. Uma abantu ngena la Ndabandaba uyafika inkantolo ya decide athi awume kancane lokho kwakukhethwa kwakhe sikubonanga kahle sisafuna ucubungula enkantolo kwakumunye umuntu wayenthi uphoxekile kodwa mina ngaphoxekile because akukho mina kwakuthi ngiphoqeleke ukuthi ngihlale esikhundleni kodwa kwakukhona ukuthi abafowethu babe khona as the council babe ngibona ukuthi ena uNdabandaba kumfanele ukuthi angalida. That's why ukuthi namhlanje ngazange ngiphele emonyo ukuthi ena ngizoya khona nangakusasa futhi mabethiwa ngisuke ngapha uba umeya ngibuye ngize ngapha ngizoba ordinary council ngiyosuka futhi ngize ngapha phinde ngimsapho
support lo muntu because into engitshela yona sinenhlanhla ukuthi ipolitiki akusikhona ukufunda kwakho nokuhlanipha kwakho kodwa ngama-voters abantu abakwenza ukuthi ube lapho but mina okwangenza ukuthi ngibe strong endleleni ukuthi kukude la ngisuka khona and into emnandi ngize emkhandlweni la ngangashayiswa khona iy'nkomo ngibukiswa noma ubani umuntu wayengena wayithatha kancane i-official tie abafana bey'nkomo bangafundile but mina kulokho azange kungilimaza umqondo ngathi kodwa egcineni khona uNkulunkulu angidalele something ngizobe sengiright namhlanje kunabantu asebefune bethi mhlonishwa umeya kumina bethi behlisa izandla zombili kodwa lokho angikuthwele ekhanda ngikuthwelisa ukuthi kumsebenzi wabantu kungesipho sikaNkulunkulu anginikeze sona kufanele ngibahloniphe phezulu kunjalo ukuze sizokwazi ukwakha isizwe esipheleleze nesiqotho njengoba engenile njengemeya entsha undabandaba uthi umkhandlo omusha uzobuyela kubantu njalo emva kwezinyanga ezintathu ukwazisa ngohambo lwabo ezinhlelweni zentuthuko sinikeze thina 100 days okuyikota lokhu kuthiwa i-quarterly report ukuthi njalo after 100 days asibuyeni sokhuluma nomphakathi wakwaNongoma ukuthi lesi sikhathi sesingenile njengoba kuJuly kuya kuSeptember so kuya ngoSeptember sothi senzeni emphakathini wakwaNongoma 1 sifuna amathuba omsebenzi i-youth development ama-skill development zonke lezi zinto zidinga thina njengabantu abasha futhi mina ngisemusha ngibona ukuthi i-generation gap nasengiya-understand ukuthi sebedlulile laba abangama-1976 kwakuyintshalo sosikhathi iyayilwa i-TCC ilwa sishisa amathayi nani eyanamhlanje intsha ilwa ngokwama-skills eyanamhlanje intsha ilwa ne-4 industrial revolution siyazama ukuthi siqale sidibane nabo ukuthi i-generation gap whereby lapho ubungakwazi ukusho noma yini kuyona sikulula ukuthi umuntu omncane eze ngoba ubona umoya omncane ezothi meya sinanazi izinto esifuna ukulekelela zona ukuthi sikwazi ukusizakala njengomphathi waNongoma ezindabeni ze1KZNTV lo mbiko wethulelwa ngumqondisi Miyeni kwaNongoma Isisebenzi ezingonogada esibhedlela iRK Khan eChatsworth eThekwini kwaZulu-Natal zithi-ke isimo sesibuyele kwesejwayelekile njengoba inkampani esinikwe umsebenzi wokuqapha lesi sibhedlela ikwazile ukubathatha ibafake ngaphansi kwayo. Okhulumela lezi izisebenzi uMartin Motete uthi-ke kubajabulise kakhulu ukuthi-ke baze basayine isivumelwano sokubhala imali egunyazwe uhulumeni kulomkhakha nokuyinto ebengenzeki kule nkampani bebeqashile ngaphambilini. Ngemva kokugodla amandla ngokuqhinqa ngaphandle kwesibhedlela, abasebenzi abangonogada besibhedlela iRK Khan eThekwini bathi-ke lokhu kuthele izithelo ezinhle njengoba-ke ababekhala ngakho sekuxazululekile. Thile bonke abasebenzi nalabo futhi abasele ithembisile inkampani ukuthi izobathatha futhi nabo ngoba nabo kubuyeke kwanezimo ezithize abangwazi kwazi ukuba khona ngesikhathi kuthathwa laba abanye abasebenzi. Into enkulukazi besikhalela i-rate bayifakile siyisayinile kahle igazette kushuthi nababile nozwelo la kuleli khwele besilihlabile balibona nabo basemukela abandla siyathemba ukuthi kuyaphambili sizosebenzisana nabo ngoba vele inhloso yethu kusebenza sebenzele imndeni yethu okwenzekile nathi asikuthandi siyayisola ngakho kodwa bekuyisimo besiphoqa. Kuzokhumbuleka ukuthi esikhathini esingangamaviki amabili edlule laba basebenzi baqhinqa bekhala-ke ngenkampani ebibaqashile iMafoko Security obese kuphele cishe inyanga ingabaholelile. Ngaphezu kwalokhu bekhala-ke ngemali abayibanjelwayo abangazi iyaphi nokunye-ke okuningi. Lokhu kwanalelwa nangabasebenzi besibhedlela iGeneral Gizengampanza kwaDukuza bona ababamba umbhikisho ngaphandle kwalesi sibhedlela bekhala ngokufanayo. Ngesikhathi iziko lezindaba likhulumisana nalabo abasebenzi bona bavezeke ukuthi nakuba ikhona inkampani entsha engenile nebathembisile ukubaqasha kukhona okungabacaceli kahle nokwenzeke bengabaze ukuthi lokhu kuzokwenzeka. Kunama-security akhona angabona ozakwethu okuyiwona aqhubeka nokusebenza ngaphansi so asazi isitori sakhona ngoba umqashi lo fika uyasithembisa ukuthi uzosithatha kodwa asiyibona inqubekela phambili noma wenza kancane inyanga iphakathi kufanele sirente kufanele senze lokhana so sibona sisalele emuva ngendlela enza ngakhona senzisile ama-interview silinda ama-calls e-induction akasifoneli besithembisa uzofona early abathi nje manje kuyela la ko-12 akasifonelile kuze kube manje so asazi umqashi othathile ukuthi usibeka kuphi ngempela nakuyasidida ukuthi labo uzothi mebakhipha bona ekugcineni uzothi abenze njani ngoba akusezoba lula laba bantu ukuthi baxebuke nathi lo msebenzi wethu siyawufuna. Into engibukayo kusho ukuthi kuzofanele sibuye sizoqhinqalana ngoba umsebenzi siyawudinga njengamanje thina sihlalele egameni lokuthi umqashi usithembisile ukuthi uzosithatha. Ngemumva kwalembhikisho Umnyango wezempilo esifundazweni
wayehoxisa inkontileka obunayo nenkampani uMafoko uMotete uthi-ke bayafisa izinkampani zonogada ziqashwe ngelokhozi njengoba-ke kukuningi ukuxhaphazeka kwabasebenzi kuzo. Hlungu lento yokuthi njalo nje thina mesifuna imfuno zethu kofanele size siye emgwaqweni. Siyacela bandla nakuhulumeni ukuthi angenelele ngoba buye kuqhamuke into yokuthi nabo abakafakelwa leyo mali ekufanele ngase ayihola. Siyacela ukuthi phela nayo ungqongqoshe wezempilo thina esikwa health kakhulukazi angenelele kulento ngoba isusimsindo ababe besasibuyisela lezi imali laba bama companies. Izindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Kulindeleke ukuthi kusasa ummeli wabasola ababili uAdvocate Louis Bernard afake isicelo sokuthi kudedelwe umsolo wesibili uNtokozondlela ngoba ukholwa ukuthi abukho ubufakazi obuphathekayo obumthinteke ekutheni wabulala owayekhanselele ANC eThekwini uMinenhle Mkhize. Kuleli icala kwaboshwa umxolisi Cabashe noNtokozondlela kanti namhlanje bekugibeleke ufakazi ophiko lwamaphoyisa oluphenya ngokuthwebula isithombe. Kubufakazi obethuliwe namhlanje enkantolo into evele kakhulu bekade kuzoqinisekiswa mayelana nezithombe ezathwetshulwe endaweni yesigameko kuqhathaniswa nobufakazi obathwetshulwa amakhamera. Kuzokhumuleka ukuthi imoto eyihamba abasolwa yatholakala ngokuthi indawo yokucima ukoma esendaweni yaseCliffdale yayikade inamakhamera bakwazi ukubona imoto yabasolwa kakhulukazi umsolwa wokuqala okumxolisi Cabashe. Into evelile ngoNomthandazo uNtombela waka-SAPS okuyena bebehlaziya kabanzi nokuphenya kabanzi ngendawo yesigameko uthi la makhamera akule ndawo yokucima ukoma iwona abasize kakhulu ngoba inumber plate yabasolwa yayikade ikwazi ukuvela noma ubathwebula ukungena kanjalo nokuphuma ngala okuhlala ngakhona ukhansela. Enye into ayivezile ubese echaza kabanzi nangeyithombe ukuthi izithombe mayelana nevideo zihlangana kanjani. Into evelile kunezinye zezithombe ezathwetshulwa egcekeni la kakhansela njengoba ethi babezama ukuhlanganisa ukuthi ngakube imoto ezayihamba abasolwa nekakhansela zangena ibanga elingakanani ukusuka le ndawo yokucisha ukoma bese kuzofika emzini wakakhansela. Kuzokhumuleka ukuthi ngesonto ledlule obunye ubufakazi obethulwa omunye ufakazi wombuso ekade ehamba nabo abasolwa waveza ukuthi yena babekade behamba bengena kulezi ndawo zokucima ukoma kodwa okwathi mangabe sebezodlula ngasemzini kakhansela umsolwa wokuqala umxolisi Cabashe wacela ukuthi ehle emva kwalapha emva kwemzuzu emihlanu bezoseqhuma isibhamu. Icala libe sehlehlela usuku lwakusasa la khona ummeli eveza ukuthi ufuna ukufaka isicelo sokuthi umsolwa wesibili adedelwe ngoba bukho ubufakazi buyamanisa nokuthi wabulala. Kuzokhumuleka ukuthi ufakazi wesibili kuleli icala ungena ngokuthi wayekade ehamba nayo umsolwa wokuqala okumxolisi Cabashe njengoba imoto babeyisebenzisa ngalelo langa kwangeyakhe umxolisi kodwa ishayelwa uyena uNtokozondlela okumsolwa wesibili. Into eyavela futhi ngobufakazi obethulwa mayelana nomakhalekhukhwini kwavela ukuthi umsolwa wokuqala nowesibili kanye nomufi usukela nje ngesikhathi zehora lesithathu ngelanga lesigameko zayekade ilokhu idonsa kwimbhoshongo eyodwa kwaze kwashaya ihora lesishagalombili okuyilezo khathi lezo uMkhize abulawa ngazo. Sisekuzo 18 inkantolo namhlanje bengenele esontweni lesibili ukuqulwa kwamacala kwalowo wayeyimeya yeTheku uZandile Gumede kanye nabasolwa abangama-21 aboshwa nabo. Namhlanje bekumele kuqhubeke ufakazi kakhulukazi ovela kumasipala iTheku ophikweni loluphenya ngethenda yamankohlakalo kodwa into evelile ukuthi ngesa kwazi ukuqhubeka nokufakaza ngenxa yokuthi ngempela sonto kube nesigameko sokuhlaselwa emzini wakhe kodwa kwangalimala umuntu ngakho usezizwe ngaphephile. The state has been placed in a predicament this morning in that we are not able to call the next state witness that we anticipated that will be called today. And the reason for this is that the prosecution team had received a call at about approximately 6:30 on Saturday informing us that there's been a shooting at the witness's premises and that there was a bullet that was recovered. The shooting had taken place outside, from into the bedroom window.
Fortunately, the witness was not harmed, or any member of her home family members were not harmed. A police docket has been registered and investigations ongoing. Uqhubeka kokuqulwa kwalamacala kube sehlehliselwa uLesithathu la kube khona inkantolo abameli kanjalo nethimba labashushisi osekuyolindeleka ukuthi kube khona ivumelwano abazenzayo njengoba bese kuvela ukuthi nabanye ofakazi sebesabela izimpilo zabo. Kude bokhosibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngibika ngisenkantolo enkulu eThekwini. Asike sishishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele kumbukeli ubukele indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ihamba phambili namhlanje. Ihluba Udlubu Ekhasini Eyakwanongoma. Kanti ke Injabulo Kuqashwa Onogada ABEBETELEKILE. Liyabuya ithembe emphakathini waseGugulethu ngaphansi komasipala umvoti lokho kulandela emva kokuba imeya umasipala wesifunda umzinyathi uPetros Ngubane ehambele lo mphakathi ukuxoxisana nawo ngezinkinga ubhekene nazo. Uzokhumbula ukuthi ke lo mphakathi usube nesikhathi eside uhleli ngaphansi kwengcindezi yokunganakekelwa kwendle kanye ke nokwentuleka kwamanzi obeseke kuholele ekutheni amalungu omphakathi agule. Ukhwele wadilika kumeya wesifunda umphakathi waseGugulethu emva kokuba umeya uPetros Ngubane ehambele lo mphakathi ukuxoxisana nawo ngezinkinga obhekene nazo. Lo mphakathi kuzokhumbuleka ukuthi usuhlala isikhathi eside ngaphansi kwengcindezi yokunganakekelwa kwendle kanye nokwantuleka kwamanzi. Angikaze ngibabona abantu basemzinyathi ngabe bezosebenza eGugulethu. Angikaze. Mhlawumbe futhi mawuthi ukhona wakwababona cha. Hayi mina angikaze ngibabona. Ngizocela bami ngicela ukuthi nisithathe njengabantu eGugulethu sabantu nathi siyaphila. Asizona ilwane, sicela ukuphila njenganani. Umeya uNgubane uveza ukuthi batholile ukuba kwakhiwa kwalezi zindlu zaseGugulethu akuhambanga kahle okuyiyona mbangela yezinkinga ababhekene nazo. Akhona ungaxhumani kahle phakathi komzinyathi necontract ngaleso sikhathi okwenze ukuthi umsebenzi wowakha izindlu ungahambi kahle ngoba amanzi lokhuculwa kwetshelentaba indle kuphethwe umasipala wesifunda. Manje laba babefaka banqamulela umsebenzi masibheka inkampani ingamonitho umuntu ayigadekanga kahle okwenza ukuthi umsebenzi ungabi muhle abantu bahlukumezeke. Sizwile ukuthi ukuxhumeka kwamapayipi akuhambekanga kahle, sizwile ukuthi amapayipi amanye asuke endlini awaxhunyiwe epayipini eliphatha indle iyabuya ke indle ibuyele endlini. Uqhube ngokuthi kunemali ehlonziwe ukuze ilungise udaba lwendle kanye namanzi endaweni yaseMdlovane. Ikhona imali ehlonzwayo ezigidi ezi153 million rand yokuba izobhekela isimo samanzi la eGreytown namaphethelo bese futhi iphinda ibheke ikhuculwa kwetshelentaba njoba sakuthi incane indawo yethu manje iyashesha ukugcwala kwabaningi abantu asebakhile lapha kithi emvoti eMdlovane. Ngakho ke sizawubheka ukuthi enyangeni ezu36 lo msebenzi uyenzeka ngendlela eyiyo. Kanti ilunga lomphakathi liveza ukuthi kuyabathokozisa ukubona umeya wesifunda uXolanjali uthi ukwazi ukuthi uhlahlomali lokulungisa izinkinga ababhekene nazo kule ndawo lukhona kuyabakhulula. Mina ngiyilungu lomphakathi ungithokozisile ukuthi kube khona ubabumeya we-district and then ebesethula ibudget ngoba iyona nto enkulu ebesinenkinga yayo ukuthi kungenzeka silokhu sikhalile kane budget ayikho. Khona manjalo ikhanselela lendawo Siyabonga Zondi uthi bavumelene nabahlonishwa ukuba kuzolungiswa udaba lwendle kanye namanzi kule ndawo. Besekuqala nokuthi sizwe namhlanje ukuthi sino 153,936 esinikezwe wona uhulumeni weprovince ukuthi solungisa inkinga zamanzi. Uma ngizuma embuzweni wakho, yes, inkinga zama-leaks 1 akhona agcwele iGugulethu yamanzi sivumelene nabo labahlonishwa ukuthi sokwaqala siwavale. 2 indle ekuyiyona eneyinkinga egobhoza emgaqweni njengoba niyithombe ninazo sivumelene ukuthi bazosondelela kakhulu ukuthi zenzeke. Ekubalekile ukuthi kunama-timelines akhona kulezi zinto esikhuluma ngazo. Kodwa ke nje umhlangano esibe nawo ube fruitful. Sinethemba ukuthi umkhandlu wasemzinyathi uzosondelela sonke isikhathi ukuthi uhlale unathi njalo sikwazi ukuthi abantu bethu abaseGugulethu lethu nabo bayibone ba abantu. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemvoti.
Inyunyana yothisha kuleli National Teachers Union inyathu ithikela kuleli kumele iqhamuke nohlelo lwalo lokuhlola abafundi ukuthi bayakwazi yini ukufunda bengathembeli kuhlelo luka Progress in International Reading Literacy Study usolwazi ke sitwala imenda wenathu uthi ke indlela esetshenziswa ukwenza lolu cwaningo ayifanele ngabe yasetshenziswa. Umnyango wezemfundo wakuleli usebenzisa uhlelo olusetshenziswa emhlabeni jikelele ukuhlola ukuthi abafundi ngabe bayakwazi yini ukufunda. Lolu hlelo lubizwa nge-Progress in International Reading Literacy Study, phecelezi uPLZ. Lolu hlelo selithole ungamukeleki kwinyunyana yothisha i-National Teachers Union kwazise izindlela ezisetshenziswayo ukuhlola abafundi asiqondakali okanye akufanele ngabe ziyasetshenziswa. The most important thing is to be satisfied with the methodology that was used and the other assumptions behind the methodologies. Because this is a study. Okunye okuphakanyiswa ile nyunyana ukuthi kwamanye amazwe azisetshenziswa izilimi ezifana nesiZulu, isiXhosa, iSpedi kanjalo nezinye nokwenza ukuthi lolu hlelo kungabi olufanele. Kanti lolu cwaningo lwenziwa kubafundi abasuka ku grade 4 kuya ku grade 11. The results of South African learners nationally and internationally, and at the grade 4 level, you find that they took all the 11 official languages. Now, to our knowledge, apart from English, the other languages are not taught internationally. Usolwazi sithwala imenda wenathu uthela kuleli malifuna ukwenza kahle kulolu cwaningo kumele liqhamuke nendlela yalo ezimele yokuhlola abafundi ukuthi ngabe bayakwazi ukufunda. We need to have a different way of measuring the reading problems that we want to address. PEARS does not give us the information we need going forward. Kuzokhumuleka ukuthi lolu cwaningo lusanda kuveza ukuthi abafundi abaningi bakuleli abakwazi ukufunda ngokuqonda. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithishelele ey'tolo futhi sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Bukeleke usabukela indaba ze-1KZNTV nazi-ke besithi zona ehamba phambili. Ihluba Udlubu Ekhasini Eyakwanongoma. Kanti-ke injabulo Kuqashwa Onogada ABEBETELEKILE. Ake sibheke-ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.98 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 23.15 maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 20.63 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona $1,963.08 ounce wolo ngahluziwe wona $81.07 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umgadli osenkantshubomvu uThamsanqa Gabuza kubika ukuthi-ke sekusele kancane ukuthi-ke ajoyine iqembu iTS Galaxy emva kwesivumelwano esibe khona phakathi kweSuperSport United naleli qembu laseMpumalanga. Lo mgadli-ke usashayeka amagoli ali-11 kwimidlalo engama-34 ake wayidlala kuleli qembu le-United. Lo mgadli-ke oteketiswa ngelikagandaganda ubefunwa-ke naye iqembu le-Richards Bay FC kanye neStellenbosch. Ngokusho kwakuSibhinqa Makhasana, lo mdlalo uvele useqalile ukuzilolonga neqembu le-TS Galaxy. Nasi-ke isimo sezulu esikalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngaso isikhathi esifanayo. Nisale kahle emakhaya.